Hey Sean. Grand. Zizonjani character yakho? I don't know. I mean, ngiyahlukile because angaze ngiyihlale indawo I'm trying my best. Yebo nampando. Zizonjani character yakho? Ngimnandi kakhulu esikhathi sami ngathi la eMahlomba. Ngifika yena ngizowazi umfana ngempela ngikuqonde kakhulu ngoba baba. Doesn't read lapho. Kanje wena udlala ngabantu kumele iscript okuyiso ungayilethi iscript engathuki hey izokudida leyo ngasiletha kudala lesokuqala Mina angazi no basuka Uyifana nje le. khona la ekhishini ubani lo ndoda nawe ngisekhishini akamele mnika iposition